Nkonto kuphela eyofakaza. Kuke kwazwakala amaphimbo, kuke kwazwakala amaphimbo. Uma nisho nithi wona indomlomo omncane kangaka okhuluma lezi zindaba ezinkulu kangaka. Uma nisho uyena ilo mntwana omncane kangaka okhuluma ngalezi zindaba ezindala nakangaka. Nithi wona indamehlo, nithi izona indezandla okanye lenhliziyo, nithi izona indezi izinyawo ezisanyathela othulini lomhlaba ezisangcoliswa nayinhlebo yabantu, izindaba zabantu, imlingo yabasha, ukudideka kwasezweni, izidakamizwa. Nithi uyena ile mntwana, mubhekeni phezu kwentaba, mubhekeni phezu kwentaba namhlanje. Uyasiyalela ngembala yamazulu, umile phezu kwentaba namhlanje. Uyahlukaniswa nani, uyakhazimuliswa. Mubhekeni phezu kwentaba, mubhekeni uhuba amahubo ezinkonzo, mubhekeni phezu kwentaba uhuba amahubo ezinkonzo. Nkonzo, nkonzo lwazi, nkonzo tulile, nkonzo amika ubanele